Sesizokwenza njalo futhi laba abayizikema abadayisa iy'moto ukuthi sibathole sibazwe. Good afternoon, everyone. Yebo, ninjani bhuti? Ngiyaphila njani boy? Ngikhona. Yazi khona imoto engiyibonile lapha ine-Tucson 2019 or 2020. Jackson, ngihamba ngemali input Iba 58,000. 58. 58. Hey, imhlophe. Mhlobo, okay, that's right. Ngabe ufuna ungakuphi boy? Angesi? Ngabe ufuna ungakuphi? Oh, ngise-Maritzburg. Okay, ngiseMaritzburg. Ngoba thina silana eGoli eSprings. Oh. Kwenziwe kanjani-ke bhuti wami? Okay, excellent futhi wami kusebenza kanjani la ekhaya? So that's one. Thina futhi i-auction company sila ngama-bank deposit file. Sila ngemoto eziphucele abantu abangakwazile ubhadala u-monthly installment. Yebo. So Ya ngikulalele ngane yakwethu. yebo, so sila ngale moto eziphucele abantu abangakwazile ukubhadala u-monthly installment. So ibhenki yase irepossessor yasithetha ngaleya price ebikolodwa i-previous owner ebhenki. That's why sibona le moto zihamba ngama-bargain price. Nama-price abe-owa i-previous owner ebhenki. So ibhenki izama recover yamali. This side sila nama-banks such as West Bank, Capitec, ABSA along with the Standard Bank. But kugeza isikhathi esiningi ukuthi sidayise le moto before wasithatha bazise ku-auction. So le moto osibonayo this side kodwa wami most of them zilithi ukuba zihambe ku-auction and azikho la kuthina zisabanjwe ebhenki. Sasa kuma-bank premises ziza la kuthina uma ngabe kune-client ereserve imoto or ziza for i-final auction. Oh, yeah. So you wena una two options ukuthi uthenge imoto this side. First option ungenza a-screen to register for auction nge-5,200 uthole u-receipt number wakho then uqale ukubhida namanye ama-clients lapha u-auction. I-second option ungakwazi ukuthi uyithenge out of auction ngaleya price oyibonile without extra cost and return cost, but bazofuna ukuthi uyi-securishe out of i-auction nge-50% of selling price so that bakwazi ukuthi bayi-cancelishe kuma-auction listed then bazoreleasa kuma-bank premises bazolisa la kuthina for i-viewing and test driving, okay? Hayi ngikulalela ngane yakwethu. Yebo, so mangabe ureserva imoto this-side kugami first thing first bazofuna iy'ngcuwaxa zakho which is gonna be igama lakho nesibongo ne-ID number yakho, physical address, email address kanye ne-next-of-kin number. So once ngithola lama-documents this-side ngizowaforward i-finance department. I-finance department bazokwenzela i-proof of invoice no-sales agreement. Kuleya paperwork kuzobe kunama-details wakho ezikhayi nama-details wemoto ofuna ukuyithenga out of auction kanye ne-bank ereposise le moto. Ukuba ureserve imoto ngo-50% of selling price, uthumele u-ID wakho ne-license wakho kanye ne-proof of payment, automatically bank izoreleasa imoto kuma-bank premises, kuma-bank premises then bazokugenerathela ngo-reference number no-bias code kanye no-booking time. So if mawuza decide for i-connection yakho on the gauge uzonikeza ama-security their reference number yakho bazoyiphatha ku-system. It's going to show if imoto yona ireservileyo then yona iyiphi salesman ebeku-assista. That's why bazokeka ukungene for that 1 hour 30 ukuthi inspect imoto, okay? Ngiyakuzwa ngane yakwethu. Yebo, so once mazo-test drive imoto 40 uyethenga imoto mechanical wise and 40 wise ikhona ongacengelela khona o-remaining balance, but if ungekho happy ngemoto siyakurefund ngaleya 50%, but we only deduct 110 to 120 for ama-bank charges nama-internet transfers or singarecola another vehicle kuma-bank premises. Can you hear me? I can hear you. Yeah. Yeah, so we can recall another vehicle for you starting from that price that you reserve with
Ya ngiyabuzwa. Ngingathi nowumphika kancane lapha isizulu. Ngiyabona ngathi ubuye uthi kwagwema lamagama esilungu ngoba phela sibuye singakuzwa. Ufuna ukwenza njani ezikhali yami bhuti wami? Ufuna ukuza for i-auction or ufuna ukuthenga imoto out of auction uyi-circulation? Hayi kungcono lokho ngoba angithi uthi ngiyakwazi ukuyithenga ngawo lo 58,000. Yebo bona Ikhona engikubona kungcono mina ngoba vele ayehli iprice ayinyuki. Okay, ngicela ungizele uWhatsApp number wakho Oh, right. that ngikwazi ukuthi ngikutypele ama-details abazofuna lapho kuwena so that ukwazi ukwenza i-pre-auction purchase. I-pre-auction purchase iyona ukuthi uzowuthenga imoto out of i-auction before i-auction iqala, okay? Oh yeah. Ufanele okay. Mina uzongisendela ama-details and then ngideposit lo 50% imoto ungakayiboni and then Reserve ngalo 50% uthole u-reference number wakho no-booking time wakho so that ungeza for i-connection if masokuthumele ya-reference number yakho. oh. So ngicela ungizele i-WhatsApp number yakho buta. Hayi. Uthe ngikhuluma nobani? Ukhuluma noJohannes Mr. Undla, Johannes Undla. Yebo buti. Ukhuluma noSikhwili sibuye Bhokwendla. Ukhuluma no-one buti. Sikhwili sibambana noBhoka mana webhuti buka. Ungilalela. Manje wena uma ucabanga sengingakhipha u50% imoto ongakayiboni uyiscam wena udakiwe yazi. Uyisihlamba. Udakiwe. Okhohlisa abangazi isihlamba yazi. Ngepha ngisendele location rubbish. Wena ungazoshanga wena. Nokhohlisa abantu abangazi doti. Futek. Uchaza abasemba la ngoba vele nihambe niskema abantu. Iscam wena. Futek. Nemali minjalo. Ngcono wayascam. Awusendele location phela. Uwenza, uzodubula. Cha, ngifuna ukuza ngizolanda imoto. Uskema, uzoyithola phi imoto uskema? Nganiyeke lento eniyenzayo nina. Hambe niskema abantu la. Urowatheni imoto ungayiboni kodwa. Angisangani phela ekhanda iscam nje. Hayi fuck off hayi. Sihlama. Siphelile ke phela la. Cela niqhubeke bafethu ningifollow nishare. Phinde khona ngizonilethela amanye amavideo bafethu. Cela ningadlali igame bafethu. Okay. Njengoba ngithi bafethu nginixwayisa kanje. Ensukwini nje ngizobe sengibuya nemoto engazona igame. Ngizobuya negarage nje liqondile bafethu. Yabona, ngizoniplaka relaxa. Vale video wena. Ngiyabuya nenye.